nathi ngomoya uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubingelela ubaba uDokotela Ntuli, bakithi bande ngibingelele umama Sibande, ngibingelele bonke abafundisi nabazalwane bonke abaqhamuke endaweni zonke, umndeni wami omakhelwane, nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu. Ngisho Jesu. Ngiyaxolisa abazali, ngiyaqala ngqa ukuma phakathi kwabantu. Ngixolele la ngizokwenza khona amaphutha. Angikazi ngiyaqala. Ngicela ukubonga noma ngingezile ukuzobonga, kodwa nje ngizobonga ukuthi Nkosi yami bengingubani. uJesu uNkulunkulu angibusisa nenzela umusa. Bengingubani? Ngicela ukudlulisa lokho. Khona bengiyokhona inhloso yenkonzo bekuyumkhuleko. Kodwa ngithena angithathe leli thuba ngikusho lokhu engizokusho manje, kakhulu ngizokubhekisa emndenini wami, kakhulu umndeni wami wakwaNgqa, ngoba ufika kwami emzini ngafikela kwaNgqa bazalwane. Umyeni wami wayekhulela ekhaya koma, ngafikela ke emndenini wakwaNgqa. Lapho ngifike khona ngangazi ngoba ekhaya ngangikhule sikhuliswe ukhulu wayikholwa eyigospel eyibekile indlela, kodwa sangayithatha njengabantwana, sathatha indlela ezayithandwa thina. Ekuhambe kwahamba kulezo ndlela esiyithathile eyithandwa yithina. Ngicela ungabafaki abanye ngifake mina uqobo. Kwangathi uNkulunkulu uyangishaya endleleni, ngoba akukaze kube mnandi empilweni. Akukaze kube mnandi empilweni. Ngiyangiye ngisho ngithi nayi kusho ukuthi isijeziso uNkulunkulu uyangijezisa ngoba angilalelanga. Ngafika emndenini wakaNgqa ngaphila impilo engayiphilayo. Yangamthokozisa uNkulunkulu ngoba ngangenza konke kwakwenziwa ngaleso sikhathi. Ngizothi emndenini wakwaNgqa nakuba besesihlukene, okwenziwa emndenini bengasakwenzi, kodwa bengakaze ngibatshele ngiphumele obala ukuthi cha abantwana bakwethu asixabene. Kodwa kunye manje esengikukhona, angisazenzi izinto ezenziwayo, angisahambi imicimbi, angisahlabi, noma ngingakaze ke ngihlabe bazalwane, angikaze ngihlabe mina selokhu kwathi inhloko. Kodwa emndenini wami ngizodlulisa lokho ukuthi asixabene izingane zakwethu. Uma ngingekho hayi ngoba sixabene, kodwa ngadonswa yizwe langitshelayo ukuthi akufanele ngenze ebengikwenza. Okwesibili, ngixolise komakhelwane bami ngifikele kubo nengisahleli nabo namanje. Uma nje ekhona engake ngamphatha kabi, ngicela angithethelele. Uma ekhona engake ngakhuluma kabi,
khona la ukuthi siyona ngemicabango nangamazwi nangezenzo uma ekhona engake ngamphatha kabi ngiyacela angithethelele. Uma ngabe futhi ukuthi ufuna sihlale phansi ngiyacela ukuba eze sihlale phansi ukuze ngilungise indaba yami ngoba ngicela indlela yami ezulwini. Okwangikhipha emndenini ke bazalwane ilokhu engizocela kuningi ngabe ngikhothe amavesi amaningi kodwa ngenxa yesikhathi ngikhothe nje amavesi ambalwa engizocela ubaba Dr. Umthembu angifundele. Sifunda ke Umshumayeli 9 uqala lapha na kuverse number 3. Uthi kubi lokhu kukho konke okwenziwa phansi kwelanga ukuthi bonke behlelwa yinto inye ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi nobuhlanya busezinhliziyweni zabo besekhona andukuba baye kwabafileyo. Verse number 5 besethi ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa kepha abafileyo abazi lutho futhi abasenawo umvuzo ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele. U7 nathi hamba udle isinkwa sakho ngentokozo uphuze iwayini ngenhliziyo enhle ngokuba uNkulunkulu usevumile imisebenzi yakho. Verse number 10 bonke isandla sakho esikufumanayo ukukwenza kwenze ngamandla akho ngokuba akukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapha uyakhona. Amen. Ilokho ke bazalwane maningi amavesi angisiza la encwadini bengeke ngiwalanda wonke ngoba maningi angisusa kulokho ukuthi abafila basenasabelo ngoba nendawo yaba isakhunjulwa. Ngingayilibazisa kanjani pho ngalezo zinto na? Ngize ngiyibuze ngithi mina kungani umuntu mayolanda esibhedlela uthe sesiyaphuma manje esibhedlela sesidlule edolobheni kwamaphumulo sequmkhungwaze njalo uma seqinothweni seseqinothweni ngoba akazi uzohamba esala maqedana afike ekhaya umuntu ahlakaniphe usezogada umacela uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.